Maritzburg United izobe Ilwela ukuphila emdlalweni wayo wokugcina wemidlalo yokuhlungela i-DStv Premiership ne-Cape Towns Spurs Harry Gwala Stadium eMgungundlovu KwaZulu Natal. Ngakolunye uhlangothi Cape Towns Spurs nayo ifuna ukugijima esigabeni sebhola elikhokhelwayo. Umbuzo-ke uthi ngabe i-team of choice iyahamba bese kungena iSpurs. Ukusilekelela siphendule lo mbuzo sixoxisane nomhleli wezemidlalo eJozi FM uThemba Shabalala. Masters bheka lo mdlalo ke wanamhlanje ntambama mhlawumbe kusihlwa ke I-Maritzburg nayo iSpurs iCape Towns Spurs ke ithola ke sethubeni lokuthi yona idinga i-draw okungenani mazike zadlala ngokulingana ka 0-0 ke kuyobe kuyayivuna ke ngoba phela ke ihamba phambili in terms of amaphuzu ke kodwa mawuthi uyabuka ke ngokwamagoli iMaritzburg United inamagoli athe ukuthi xaxa ukusho khona ukuthi iMaritzburg na kanjani namhlanje kufanele ibuyise zonke nje inkomba zokuthi isinike zonke inkomba zokuthi ke iyafuna ukuhlala ukuthi DStv Premiership noma mhlawumbe sizohamba ehlele ngezansi kanjalo nakuyo futhi